Sazwe nabalandeli bakhale kakhulu ngokudlula emhlabeni kaMagwaza Msibi ongeniswe esibhedlela sasemhlanga ngeledlule. Ngo-2014 wabanjwa isifo sohlangothi kepha wakwazi ukuqeda iminyaka emihlanu engusela ngqongqoshe wezesayensi nobuchwepheshe. Iqembu lakhe laqemeke ngequkantwala ngesikhathi lihluleke ukukhokhela imali emngenelo yokhetho lohulumeni weyindawo ngonyaka u-2016. iNFP ithi ishaye kakhulu ngokuhamba kaMagwaza Msibi njengoba bilindele ukuthi ahole imikhankaso yeqembu kubhekwe okhethweni. Njengeqembu National Freedom Party silahlekelwa kakhulu umengameli wethu, saphinde salahlekelwa umuntu ebesimthanda, isisebenzi sabantu beyinikele ekuthenini abantu ikakhulukazi abesifazane, intandane nabafelokazi bathole konke abakudingayo. Amaqembu ezombusazwe athi ukuhamba kwakhe emhlabeni kuzoshiya igebe emkhakheni wezombusazwe. Umuntu okwaze uqala iqembu lezepolitiki kwaZulu Natal sikwazi ukuthi lesifundazwe sinepolitiki enzima kangakanani, kodwa waliqala iqembu la khona sazi ukuthi ipolitiki yethu ingamele kakhulu amadoda. Sedlulisa amazwi ethu okudabuka okukhulu umama ukaMagwaza Msibi, sisebenze naye isikhathi eside eyilunga le-INFP. Waba nomnikelo omkhulu awenza ngesikhathi eyimeya yaseZululand district. Lezi ndaba zisishaqisa kakhulu ngoba siyazi ukuthi udlula nje emhlabeni iqembu lakhe limdinga kakhulu njengoba siya okhethweni lohulumeni basemakhaya. Siyacabanga futhi ukuthi izwe laseNingizimu Afrika lizolahlekelwa kakhulu njengoba bengomunye wabaholi besifazane abaqavile. Amalungiselelo omngcwabo abengakenziwa. Umndeni wakaMagwaza Msibi uthi inhlelo zenkonzo yokumfihla zizokwenziwa ngokulandela imithetho ye-COVID-19. Eyindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Kusenjalo umndeni kaMagwaza Msibi kanye nabangani bakhe bamchaze njengowesifazane obesebenza ngokuyikhandla emnene futhi enakekela. Athini ubengusombusazwe kepha ekhaya ubengumama onothando. Nakuba wayichitha isikhathi sakhe esiningi kwezombusazwe kepha ubenaso isikhathi asichitha nezingane zakhe. As I always say, my mom is the greatest human being firstly. Even before being the greatest mother, she's the greatest human being. She is very fun, she's very spontaneous. She loves to laugh. So we grew up in a household which is filled with laughter, filled with a lot of joy. Umngani kaMagwaza Msibi akhule naye uthi wazibandakanya nezombusazwe esesemncane. She didn't change even when she was a mayor. It was difficult for me when we sit like that because we visit each other most of the time. Vuma ukuthi ukuba mnene kwakhe kwenza umama wakhe wahlonishwa ngabantu abaningi. Uthi futhi inhlonipho yakhe ngomntwana wakwaphindangene ayizange iguquke yize baba nongaboni ngasolinye neqembu iIFP. So she learned so much from him as well as a leader. And I think, they were an amicable team together. They were a formidable team. Owabe eyilungu leNFP uthi ukaMagwaza Msibi ubesebenza ngokuzikhandla futhi enentshisekelo ngezombusazwe nabantu abaholayo. It was very rare for one to see women getting closer to politics. It was a terrain for men by that time. But here there was a woman who was very bold, who was occupying that space that was being occupied by men. Ukhubisa uthi wala waphetha ukuqinisa ezokuphepha emva kokuzisungulela elakhe iqembu ngo-2011 wathi yena usebenzela abantu. Lokhu kwafakazelwa nangendlela ayisebenza ngayo ukuthumela izidingo kubantu ngesikhathi esaseyimeya yaseZululand. Ngo-2014 wahambela lonke izwe ebamba imihlangano ngaphambi kokhetho ukwandisa isibalo sabalandeli. Lokhu kwaholela ekutheni iNFP ithole izihlalo eziyisithupha ePhalamende likazwelonke nakuba abahlaziyi babengaboni ukuthi kungenzeka. They knew her, she was a hard worker, she loved the people of South Africa, she loved service delivery, she's always with the people. She's that kind of an individual and who cares for the people and who would not sleep until people were serviced. And she was a leader without any corruption, fraud, no corruption. She had been a mayor for more than 15 years without any corruption.
Ngo-2014 wahlaselwa isifo sohlangothi neqembu lakhe laqala ukudonsa kanzima. Ushiye emhlabeni umyeni wakhe nezingane zakhe ezimbili.